Welcome to Ipolo Namhla News Channel. Owengumdlali weKaizer Chiefs uJunior Khanye ukholelwa ukuthi inhlangano yengameli ibhola kuleli South African Football Association isafa ngamafuphi kufanele iqashe uPieter Mosimane njengomqeqeshi omkhulu weqembu lesizwe bese kuthi uRulani Mokwena abe ngumsizi wakhe uma kwenzeka uHugo Broos eshiya kulandela ukuphuma kweBafana Bafana ku2026 FIFA World Cup. Uhambo oluhle lweBafana kulomqhudelwano olugcine luphele kabuhlungu ngemuva kokuhlula ngo-1-0 iKhananda emzukwaneni eround of 32 okube ngokuqala ngqa ukuthi bafike kulesi sigaba emlandweni wabo wokubonakala kulomqhudelwano izikhathi ezine. Nakuba uBroos ayevezile ngaphambilini ukuthi uzothatha umhlala phansi ngemuva kwendebe yomhlaba, amazwi akhe kamuva ashiye umbuzo ukuthi ngabe usazosigcina yini isithembiso sakhe. Ukhanye uthi noma ngabe isinqumo sikaBroos siba yini, isafa kumele igcine umgodla wabadlali abakhona njengamanje ngesikhathi esifanayo ilethe uPieter Mosimane ukuze azobhekana nezinhlelo zentsha kuleli qembu lesizwe. Ugcizelela ukuthi kubalekile ukuqhubeka naleli qembu ngenxa yokuthi iminyaka yabadlali emincane iyasiza. Nakube vumile ukuthi abadlali abafana noThemba Zwane kanye noRowan Williams sebekhulile eminyakeni, uthi abadlali abafana noTebogo Mokoena kumele bagcinwe ukuze iqembu liqhubekele phambili kahle. Ngombono kaKhanye, iNingizimu Afrika kumele ilethe abantu abalaziyo nabaliqondayo ibhola lakuleli. Uveze uMosimane njengomuntu ofanelwe ilo msebenzi ngenxa yezicoco asezizuzile ebholeni laseNingizimu Afrika. Waphawula nokuthi indlela yebhola ayidlalisayo iyona yasizimamelo Sundowns ukuba ibe kuleli zinga ekhona kulo njengamanje, futhi iyona ebuye isize neqembu lesizwe. Nangaphezulu kwalokho, uKhanye uphakamisa ukuthi uMosimane abambisane noMokwena ebhentshini, kanti uMosimane kufanele anikezwe namandla ukukhetha abaqeqeshi bamaqembu esizwe e-under 17, under 20 ne-under 23. Lokhu ngokukaKhanye kuzokwenza ukuthi kube nefilosofi efanayo nendlela ekudlalwa ngayo kusukela emabangeni aphansi kuya kwaphezulu, ekhombisa ukukhathazeka ngokungadlali kweqembu lika-under 23. Muva nje uKhanye inxusa isafo ukuthi isebenzise amakhefu emidlalo yamazwe ukuze amaqembu entsha adlale njalo, ilingisa izinhlelo zentuthuko eziyimpumelelo emazweni afana neBrazil.